Niphi u-step mama wami engibulala engingcwaba outside the yard. Ngaphandle kwejaridi, ngaphandle kweyadi nje. Mawuphuma nje eyadini, la nje eceleni engingcwabela khona u-step mama wami. Alright, shaphu khona omunye ubhuti nosisi nje bashadile ba-right, but usisi wayenenkinga nje yokugula usisi uyabona. Usisi kulo muntu ukuthi uvaleke umoya uyabona nje lento lezo nje zabo-asthma and stuff. Hhayi vele bayiqhuba impilo nobhuti ngoba vele benzenjani bashadile and benza njani bayathandana uyayibonani. Ubhuti vele analento ukuthi umuntu wami uyam-understand umuntu wakhe uyabona ukuthi okay unama-conditions aso. So usisi vele anokungena ey'bhedlela aphume nje impilo yakhe ingekho healthy ngayona ndlela. Alright kungukuthini uyaprega vele ugirl. Mayeprega uprega umntana kabhuti ofushed indoda yakhe. Alright fine bayichuba impilo aloku angena aphume ey'bhedlela since well aphrekhe and niyazi guys mawuphreghe uba nama-complications man. Uphathwa nayinto ezingakuphathi but ngokuthi ukhulelwe seziyakuphatha ezinye zakhona. Alright shaphu kangena aphume esibhedlela angena aphume esibhedlela. Hhayi vele kufika ilanga lokuthi vele kumele ayoteta yabonani. Makayoteta vele ugeli vele amtete umntwana. Yena vele avaleke umoya vele angasakhoni nokuthi enzeni avele ashone after ukuteta lo mntwana uyabona. Mayemteta umntwana intombazanani. Intombazane umntana. Hhayi vele uGayi vele abe nenhliziyo ebuhlungu yokuthi umuntu wami ushonile. Yazi kuba zange ngimphregise mhlambe ngabe usesekhona uyabona nje lokuba nama-blames uziblame wena ukuthi if angenzanga this and that ngabe mhlawumbe usesekhona. Alright fine bamngcwaba usisi kube right vele-ke. Ubhuti nali iswana phela la. Nali iswana la ubhuti abone ukuthi yazini like I'm a man and akunakuthi ngizamikisa umntanami kubomamami nabosista bami. Sometimes abo-anti ababi right ebantwaneni yabo. So ngizohlala naye umntanami or ngizothola umuntu engizothandana naye like ozongikhulisela umntwana yabonani. Because lo mntwana mani mncane kakhulu iswana nje elibovu yabona. Hhayi vele angabi nenkinga ubhuti aloku azama ukuthi aloku ashele yabona ugeli ukuthi hhayi ngifuna umuntu nje engizophilisana naye angisize nokukhulisa umntwana nje azoba u-partner wami because I can't be single forever. Like ngisesemncane and ngisamdinga umuntu nalo mntwana uyamdinga mani umama ya-understand. Alright fine ubhuti ashele. Kungalunga ashela ayigcina athola omunye ugeli vele. Mayethola omunye ugeli vele hhayi ugeli vele avuma amtshele amchazele isitori ukuthi hhayi kwenzeka u-1 no-2 no-3. Hhayi ugeli athi hhayi into ezikanjalo ziyenzeka ayikhululeka umntana kuyoba wethu. Since vele mina ngingenamntwana umntwana ngizomkhulisa uyabonani. Hhayi vele nangempela ubhuti abone ukuthi ngathi kuze kahle-ke manje ajabule ubhuti ukuthi okay at least umntanami sekazoba nomama uyabona umuntu ozokhona ukuthi amnakekele and since wena umntanami intombazane I think uyayidinga i-mother figure yabona. Alright fine ambuze ubhuti ukuthi manje ungacala ukuhlala nami nini. Usisi angahesitate athi hhayi noma yinini because like I mean siyathandana so ngiyathanda ukuthi ngikubone everyday and nomntwana kumele ngimkhulise uyabonani. Hhayi vele ubhuti abone ukuthi hhayi ngaze ngakhetha kahle uyabonani shaphu. Hhayi alright vele ugeli bamlande nemintudu ulandwa ubani ubhuti. Umlanda nemintundu ugeli sekayabuya sekamuva in nobhuti vele sebahlala bonke. Hhayi mabahlala bonke vele ugeli vele amkhulisa umntwana guys amnakekele amgeza menza yonke into nje like am-treat angathi umntanakhe uyabona. Hhayi ubhuti abone naye ukuthi hhayi at least yazi ugeli. So into engizoyenza kuyomele ukuthi ngishade ugeli because cha akukho lula enganeni ekungasiyona yakho understand. So lento angenzela yona shame hhayi nami kumele ngimenzele ubuntu. Hhayi ambuze ukuthi yazi ngiyacabanga ukuthi ngiyobona abantu bakini so wena ucabanga kanjani. Hhayi ugeli avumele phezulu I mean ubani ongafuni ukuthi indoda ivele kubo sonke siyafisa ingani. Athi ugeli yebo hhayi ngiyafisa ukuthi ungavela nje mina ekhaya anginankinga futhi. Athi hhayi siyobeka ilanga-ke uzabatshela kini ukuthi ngelanga so siyavela. Ubhuti u-appreciate-ani ukuthi ugeli shame umphathele umntwana kahle because like akukho lula yabona. Hhayi alright vele hamba amalanga. Hhayi vele ugeli ahamba ayolotsholwa. Hhayi vele kube umshado. Hhayi kube right nje ubhuti sekashadile so ukuthi sekanomunye umfazi yabonani okuwu-step mama wale ngane. Hhayi alright baluxuba uthando lwabo umntana lo kakhula. Hhayi ba-happy bajabulile nomntwana vele akhula azi ukuthi umamakhe angithi ngani. Angithi vele ushone like umamakhe yena bekaceda kuvela akamazi at all. So ukhula azi ukuthi umamakhe ilona khona ubabakhe akakamhlalisi phansi ngokuthini usethi
sazitshela ukuthi hayi usesemncane lo muntu akakafiki kusho kuboma-5 years. So ngizomhlalisa phansi mase ngibona ukuthi sekathuthukile ngokomqondo, ya-understand-ani. Alright, fine-ke, hhayi yazi ukuthi umamakhe nomamakhe vele lo amphethe kahle vele u-step mama phethe kahle. Kuyahamba phela iy'nyanga, iminyaka iyahamba ne, iyakhula ingane. Mayilokhu ikhula ingane, hhayi usisi aprege. Akhulelwe usisi, mayekhulelwa usisi vele-ke usisi aqale manje. Aqale usisi ukuthi hhayi mani, lo mntana lo ngathi sekayanginyanyisa la endlini and kuzoba nomntanami phela la nalo futhi. Aqale nje sekaprega ukuthi abe sinaksinyana, uyabona. Hhayi ubaba khona abona ukuthi hhayi mani usisitazi ngathi sekathe ukushintsha towards umntwana vele. Ambuze ukuthi hhayi yini kwenzenjani, athi hhayi mhlawumbe ilokuthi ngikhulelwe. Athi hawu ukhulelwe? Hhayi ubaba understand ukuthi okay vele umuntu okhulelwe unokunyanya umuntu nje out of nowhere, uyabo. Uvele umdinakalele umuntu ungamfuni nje, iyenzeka-ke lento uma ukhulelwe. So azitshela ukuthi hhayi kushuthi le pregnancy yalo mfazi imzondisa lo mntwana vele. Hhayi angabi nenkinga, ubaba azame ukuthi aphe lo mntwana uthanda ukuthi angafili like ukuthi umama wakhe sekananto ethize, uyabona. Hhayi vele ubaba wahamba emsebenzini, angithi uyasebenza ngani ubaba, umama ukhona. Maye esekhona athi kugeli so awuhaleli ukuthi mhlambe ungayovakashela abogogo bakho or yabo-anti bakho nje usuke la. Hhayi vele athi hhayi mina anginankinga mama ngingayokubavakashela, yini ukhathele yini? Mina athi hhayi angikhathelanga we, just nje ukuthi ukushaywe umoya. So uzokhuluma nobaba futhi ukuyovakashela umama wakhe nabo-anti bakho, which abosisi bakhe, ubabakhe abosisi bakhe. So ukuyovakasha khona le emakhaya mani. Hhayi ugeli vele I mean umntwana. So umama uyakhuluma, so there's nothing wrong vele abantwana into ehlangana nokuhamba bayayijabulela ukuthi hhayi uma ngiye endaweni sokumnandi, yabo. So vele ayavuma. Mayifika indoda vele ibuya emsebenzini ayitshela ukuthi yazini kumele ukuyovakashisa lo mntwana because angifuni abona ngathi ngimtreat-a bad because lesisu lesi hhayi into esingenzisa zona hhayi azikho right towards yena. So umjida abone ukuthi alright, hhayi yazini kuzothi uma kuvalwe iy'kolo ngimhambise umntwana, yabonani ngizomhambisa uma sekuvalwe iy'kolo. Athi hhayi alright akukho nkinga, angifuni afile angathi angimthandi, uyabona. Angifuni afile angathi mhlambe ngiyamzonda kanti yilesi sesingenzisa lezi zinto. Uzabuya futhi uma sekuvulwe iy'kolo, yabonani. Hhayi vele angabi nenkinga u-brothers. Uma kuvalwe iy'kole athathe umntwana amshonise kubo vele. Hhayi uma bafika kubo nje hhayi vele uyabona umntwana bangamzwisisi umntana khona, yabona. Umntana uthole ukuthi uyahlukumezeka-ke laphayana, akumnandanga like abamnakekeli, uyabo, zonke lezo zinto lezo. But ngoba umntwana yena like makathole loko kudla ukuthi ukudla oku-right or akukho right, but ngoba umntwana uzadla kube njalo, yabona. But bebangamnikezi uthando leli lokuthi like ugogo nabo-anti, uya-understand-ani.